Usho kimi. Leli gama elithi cagwe gogo walithola kanjani? Ngalithola phela nami abazali bami bengidlalisa bethi siyicagogwana ukudlala kwendlala. Base kwase kuchuma khona-ke. Igama lami ngqo alizange libuye livele. Kwavela nje ukuthi ucakhokwana ukudlana kwendlala. Kwase kuthiwa nje ucakho kwamaka. Laphutha-ke igama lami. Igama lakho gogo kanti wawubani wena? Ungicabangile. Ucabangile. Babeqondile labo cha. Elinye kubani? Ukuthi ukhala amabhanana uyebe ntombi zeyimoto. Kwakuyisithunduzelo wemangikhala ngingane. Okwathi uwinwe imoto igama lakho. Aliqondi abangathaqonda lelo. Kwavele ngokuqonda ukuthi nje ucakho. Manje ke eh, kanti njengoba usubhalwe ke emontweni ke manje ke kanti vele wawuthunduzela ngokuthi unoyimonto uyayibona ke manje lento ukuthi kusho ukuthi babe babekuhlolela vela ke manje. Hawu cha, ubangihlolela impela. Ngiyabonga futhi. Bangihlolela impela phela ngoba nangempela ngangingazi nje ukuthi ngiyoze ngihambe ey'motweni ngegama. Ngoba usuduma izwe lingaka nje wonke umuntu ubona le moto ebhala ucagwe. Hey. Nkosi yami. Konke sikubeka kuyo uNkulunkulu. Yeah. Nabalele abadala. Yeah. Sibeka kubo ngempela ngoba phela inhlahla nibusiso iqhamuka kubo labo esebahambe singasababoni. Yebo. Nami ke ngikusekhona ke ngoba nakho mina ngisakwazi nokuphefumula noma ngingasaboni kahle kodwa ngiyaphefumula ngoba nakho ngiyakhuluma. Ehhe. Ngisabukusisa bona-ke impela-ke laba-ke esebahamba ukuthi cha abayiqhube ngempela lento. Iye phambili. Iqhubeke iye phambili. Yebo. Inhle lento ayidinge koniwa. Hawu cha, uba kuhle futhi ke kangazi. Hawu siyabonga.